Emagumbini amanomhlaba ngiyabingelela nganza kwethu. Ubela uDlamini eMpumalanga ePetitive. Mbukelo okhona ekhaya. Siqhubeka nendaba yane yesithunywa. Ukuhlambulwa kwengelosi, ehlambulwa kwemimoya esemzimbeni yakho. Mbukelo okhona ekhaya. Umoya into mayifika la kuwe ivela njenge-TV, njengema-highlights, ivele endlule nje ithi. Akuhlezi kumile nje kanje nokubona inkinga zomuntu. So mawufuna isithunywa sakho sihlambulwe kahle, isithunywa sakho ungena emanzini ophomen, uye entabeni, uzile, uthandaze, ufuthe, ugeze, uphalaze. Bese kuba nezinto ozofutha ngazo ezophakamisa amandla emzimbeni wakho, zilekelele le mimoya ekhona, ngoba emhlabeni nento eziningi ezikhona ezahlukahlukene ezivimba inhlanhla yomuntu, umuntu angaphumeleli, umuntu impilo yakhe ingayiphambili, aze agcine into give up kulungisa impilo yakhe. So isithunywa naso siyalimala, silungisa amanzi if afushwa i-pressure ethize. So naso ke the most sifuna ukubhoboka bekhona ezivimbako, sibhoboka kufanele zivimbako, mhlawumbe nguwe awunaki, unake zomhlaba, unake into zakho, that's why sigcine naso uzama relationship sibhidlize. Sawuthola umsebenzi uvale, ugule, uvuvuke inyawo, phathwe ikhanda, sindela ngamahlombe, ukhathale, uyabona. Sigcine futhi naso sivumela ukuthi izitha zakho zikulwe kalula, zikugange, into ezinhle zikuphunyuke empilweni. Why? Because isithunywa sakho wasiphiwa ngabakini uNkulunkulu wakho efuna sibhoboke kube ngisona esikuvikelako, sithe inhlanhla kuwe, imali, umsebenzi, relationship, yonke into ekosenze ibe straight, wena awusilandeleli, wena awusinaki. So ubungozi bengalandele isithunywa yibo lese ngibhayile mbukelo khona ekhaya. Uma isithunywa uzolandela konke lese ngikushilo mina okufanele, uhlambulule, usigezise, usinakekele, uthandaza, ungene ephophomeni, ungene ezibeni, ukhuleke njalo mbukelo khona ekhaya. And asihambi sosodwa mbukelo khona ekhaya sithunywa. Sithunywa into eyivele ikhona nasendulo, eyikhona bomkhulu wakho, bobaba wakho, bomama wakho, lesebendlule emhlabeni. Kwakuwumoya thizeni ungene kuwo. So lo moya sokungena kuwe manje, nabo bathanda into ezimnandi, bathanda ukuba clean, bathanda ukuya enkonzweni, ukuya entabeni. So nawe yenza lokho mbukelo khona ekhaya, ungayekwa umuntu ophila ngokwenyama njengamanje. Lela imimoya yakho ukuthi ithini eyakho imimoya. Inkosi ibusise. God bless you. Mthandwa mina lona ngikhona ePetitive eMpumalanga, siyahlola online, zikhona iwasho la ekhaya, whatever okufunako singakwenza, usizakale, kholo bese uyethemba. Uthembe ngakho inyanga, ngakho bathandazi, ungakubeka ekhanda lokho kuzokulimaza. Inkosi ibe nawe.